ilungelo lokulwelwa namalungelo angenalo ilungelo lokulwelwa. Yini makukhulunywa ngokwethu kwaZulu njalo thina bonke umuntu unelungelo lokwenza noma yini ngeyethu into, yithini esingenalo ilungelo lokwenza noma yini ngeyethu into noma itabane imithetho ibhaliwe zona ihambisana nemithetho, zihambisana neyazi imithetho hayi yethu, zihambisana neyayi imithetho lengenamagceke. Awukho umuzi namanje, awukho umuzi weSitabane. Mawungahamba nje ucinga lapha eSouth Africa, awukho umuzi weSitabane. Umuzi okhona ilama hotel abahlala kuona nalezi indawo abayiqashile abahlala kuzona. Awukho nje umuzi ongafika ukukhuleke kuwo Mboma uthi ngiyakhuleka kwaSikhakhane kuthiwa umuzi weSitabane lo. Awukho. Bayesaba nabo badala laba bantu baba khona, abanayo imizi, banezindlu. Umuzi nendlu izinto ezimbili ezihlukene. Manje bese bebuya bezogabisela abantu ngemali, begabisela abantu ngemali bathi banemali, laba abantu abahlezi belele ngaso sonke isikhathi bahlezi belela ubaboni basebenzayo. Kodwa manje baqhamuka sebezogabisela izingane bethi kukhona imali iningi, imali eButabanini. Nakithi ke lapha einsizweni, ngithi nje lapha einsizweni baningi abantu abaganiwe nabafazi abaphila lempilo abacashile abangemuva, okuyibona abagcina befaka izingane kulezi zinto okwenziwa khona lemkhuba le enziwayo. Okubuhlungu kakhulu ke okusiphakamisile njengoba silapha nje, siphakanyiswe udaba lwemvunulo. Kukhona abakhala ngokuthi kungani imvunulo kungakhulunywa ngokuthi isizwe simbatha amambatha, intombi zibhinqa amabheshu. Bafuna sikhulume kuphi, bafuna sikhulume nini, ngoba sihlezi siyikhuluma leyo nto, sihlezi siyilwa leyo nto. Ababe khona kugana inkosi yasemazimeleni, kunentombazane eyasukuma lapha yana ifaka imvunulo, wayekhona uMacingwane, yasukuma ifaka imvunulo leyo ntombazana, yavumisa ifaka imvunulo. Yimi lo engayicela ngathi mina hayi okungcono mangabe ukuthi into ojwayele ukuyenza le, ngicela uhambe uyoyenza khoneni lapha, ungayenzi phezulu kwethu, ngoba lokhu kusukuma nje phezulu kwethu usivumise uvunulile, uyintombazana, ungabhincile, uvunulile, akuyona into eqondile. Okwangiphatha kabi ke, amanye amakhosi ayekhona lapha akhuza mina, ngikhuza lowo mkhuba loyo. So ke kukhona nokonakala kwezinto okukhona okwenziwa ngamakhosi afuna ukuhambisana nesikhathi, afuna ukuhambisana nesikhathi samanje, akhohle ukuthi into yobukhosi ayinayo ifashion. Njengoba silwa nje, kukhona osedelelile nje lapha sinomchuno wasifaka sobabili wathi wona amakhosi nendlula mithi ayithula ithina abafana abancane belwela izwe. Yitha amakhosi njengoba sikhuluma nje, yitha amakhosi awekho ngaphandle kwethu. Sikhona ngisho isisho esishoyo esithi sizinsizwa thina singamakhosi. Amakhosi ayizinsizwa, yithe siyingubo yazo. Manje ke ingubo yomnikazi nukumnikazi, iphunga nje lo muntu linikwe ngubeni ayigqokayo. Yithi ke esingamakhosi, yithi abanikazi bamakhosi. Manje ke ngeke sivume ukuthi kwenzeke into engasile, kuthathwe into esiguqa ngaye emsamo. Lokho kwethu okugcwele lapha kithi ukuthi izinsizwa zonke ayisayihlonipha imvunulo evunulwa ngamakhosi. Mhlambe yilo ke ithuba leli elizovula ukukhuluma ukuthi ke kuqala kulungiswe lokho, ngoba kukhona ukufuna ukulungiswa nje lapha kithi sizinsizwa. Izinsizwa ivunula ngendlela engafanele. Manje ke kodwa ngeke sithi ngoba izinsizwa ivunula ngendlela engafanele bese sithi lokho kubi okwenziwa yitabane, okwenziwa abantu okungafanele ngisho nabe bayithinta imvunulo. Bese kuthiwa ke ngoba kukhona abonayo vele lapha kithi asivu. Yonakele nje le ndaba esikhulu, yonakele idinga ukuliwa, isiqalo sokuyilwa le. Lezi itabane emazinamandla lapha eSouth Africa ake siyibone ziba ngamandla phezulu kaZulu. Sibone mayethu umZulu ayivumi lento ayiyo. Akakwazi ukuthi umuntu aqhoshe ngokuthi ngingumZulu, mina ngivunule ngoba ngingumZulu. Isho wesibili manje lento. Ngaso sonke isikhathi mangabe lelizwe lase South Africa kukhona into elisensitive ekuthenini lifuna ukubhekana nayo noma lifuna ukuyifesa, kuba nento nje encane eqhamuka eceleni i-overtake leyo nto bese icima yonke lento abantu abebefocus kuyona. Kungenwe kuleyo nto esuke iyaleso sikhashana idlula abantu sebedungeka umqondo sebelahle nefocus yento ebibalekile kubona. Ngilana ke kuthenini phakade bekula kade kukhulunywa kakhulu la ngendaba
yabantu abayizivakashi ebekuyona into ebisekhaleni kakhulu kubantu nebi bakhalisa kakhulu nebisikhalisa kakhulu siyizwe. Sekuqhamuka lena ke manje emvunulo. Uyabona ngiyibona manje sekuyesi trend ukwedlula leyo ukuthi sikhala kangakanani ngokuhlukumezeke sikukhona. Ngeke ke mase kuqala ukukhala singagcini nathi sizizwa ukuthi asikhale noma sifuna ukuattenda lokho ukukhala okukhalwayo. Mfowethu kule nkulumo ethinta nebabiza ngani ngibajwayele mina labantu. Cha bafowethu wecingwane ukukhala kwakho kuyezwakala kodwa into ezokwenza kungazwakali iyodwa ilenethi into ezokwenza kungezwakali ilenethi lento yemvunulo nje bisiqhamuka kanje isikhulunywa ngalendlela esikhulunywa ngayo ukuthi abafowethu laba ababili bibili sebeyigqoke ngendlela abayigqoke ngayo. Kubhlungu ngoba sekuyakhulunywa kodwa kuyona into yokuqala imvunulo yamakhosi ekhona amakhosi angikhulumi ngonobambela ngoba unobambela umuntu ofanayo nengena kuye kumshaye okunye angakwazi ukungena kukhona. Uyabona amakhosi athule imvunulo yabo yamakhosi igqokwa abantu besifazane abaya esikhathini. Namhlanje imvunulo izigqokwa laba ababili kubili njengobazi ukuthi baya esikhathini noma bayi imvunulo vele abanikazi bayo ucingwane ibona abaphisane ngayo. Ngoba phela abanikazi bemvunulo iyona indlunkulu namakhosi uqobo bayithathileke imvunulo baphisana ngayo thina sinqaba nento yobani. Sinqaba nento yobani thina abanikazi bayo mabephisene ngayo ngoba ngeke umvimba umuntu mayethatha isinqumo ngento yakhe neyigugu lakhe. Ukube nje uyabona ungabe le nkulumo imnandi kabi noma inesoka kabi ukube kukhulunywa ukuthi sikhuluma thina emva kwabanikazi bayo into. Ubuhlungu singabuzwa kodwa ngeke kuze kusebenzele ukuze ubuhlungu kulesikhathi esiphila kusona. Yebo. Ngake ngasho sikhuluma nawe koMnew Life ngathi wasuke konakala amakhosi anikela ngobukhosi athatha umthetho. Ngoba amakhosi madala kunomthetho umthetho wakhelwe phekwa amakhosi anikela ngobukhosi athatha umthetho kahulumeni oshintsha usuku nosuku awasasho noma ubuhlungu noma umnandi ayithulele nje. Mana ke ngapheka lokho ungane kwethu amakhosi ahola nenduna zawo zenhlabathi esigabeni esokuthi aholelwa abantu abayizitha zobukhosi nabayizitha zenhlabathi okuhulumeni. Uzophikisana kanjani nohulumeni oholelayo? Uyabona cingwane noma ngathiwa ungasimobilize kanjani noma singahlukumezeka kanjani kodwa le ngeke sikwazi ukuyiwina ngoba inabanikazi bayo abayikhandayo ukuthi ayibe nje. Vele akekho umuntu engibona ukuthi ukusho deep down ukusho kusuka ngaphakathi kuyena ukuthi athi itabana ihambe. Zizohamba yephi zingeza seSouth Africa ngoba itabane kuphela inikezwe nazo indlela yokuthi ifuna ziphathe kanjani nathi sinikezwe indlela yokuthi ngoba zikhona funa siphathe kanjani. Ngoba uma sotha ihambe kusho ukuthi singathi akuhamba abantu bakithi siyeka abantu bokuhamba sihlulo ukuxosha abantu bokuhamba sixosha abakithi abantu. Cha bengisho ukuthi mina aziyonuka kude mhlawumbe khona iprovince singayikhethela zona ziyonuka kude ngoba ngcono kunuke islamane nekhwapha kwenye indawo hayi la kwaZulu. Kuyafana nalapho thi abaye khona nakhona kunomthetho wakhona umthetho ngoba vele sekuthiwa siphile ngomthetho
abanikezwe ke phela nabo umthetho ozobaphilisa nozophilisa nathi kuze sikwazi ukumukelana ngoba ngeke kuzogcina yabo lento ukuthi kukhulunywe kanje kuzogcina sekusengathi mhlambe amabhinqa noma amazulu anempi nabantu abanobulili obuthize kanti akuyona into enjalo ukubuka nje ukweyeka noma ukudeleleka noma ukudicileleka phansi kwesithunzi sezinye izinto ngezinye izinto noma sabanye abantu ngabanye abantu mina ke kodwa cingwane ngeke ngize kungiphathe kabuhlungu kakhulu wemvulo ngoba imvulo vela ngiyiboleki inini enizoba nezinkinga ke zokuhambe nithola zona imvulo eseyihuhlwe ezinye izinqa ngoba niyayiboleka imvunulo Ay bala mkhaya yena buyingenyelela bala manje mfowethu mina engingakusho nje mfowethu ukodwa ayibe khona indlela ekukhulunywa ngayo ukuthi itabane ukuhamba kwazo ukuhamba kugcina la nathi okwethu kuhamba kugcina la kodwa mina ngeke ngivume ukuthi kuthiwa kukhulunywe nezitabane singakakhulumi nodade wethu ekuyibona abajombe izinto zethu uyabona nje njoba ngithe ngiyalimala ngoba uphakela umthakathi uphumile kwanongoma khona igodi ekugiya osisi bakhona begiye ngamahawu ngehlango iphethwe izinsizwa bakhuza izaga einsizweni abasuke bengabaphenyile bababona ukuthi baseyinsukwini zabo noma bekhona einsukwini zabo kodwa manje sesizokhuluma nje ngoba sibona lokhu okulama manje sikhohlwe ukuthi umonakalo ngempela udedelwe yithina nabantu abazizalayo ngoba kube lento yakhuzeka egcekeni ungaba iphumelanga ngaphandle ayigama lelo mfethu namakhosi njengamanje athule ngathi afile kodwa njengoba sesiwasola nje azobuya wena azosola thina uzubona ukuthi siphandle kangakanani mayiqala inyakaza wona azothi azosola thina ukuthi ijibe sawukhuluma emphakathini singakhulumanga nawo ngasese ngoba fresh mami vele cingwane ke mina nje emlandeni wami nesemlandeni wakithi inkosi asinayo futhi ayikho inkosi ekufuna thina sikhuleke kuyona ngoba thina ethi inkosi kwakunodumehlezi kamenzi kuphela usibona sinanhlabathi nje ngoba ziningi izinto esazi ukuthi izuzwe inhlabathi nesasingeke size sigoloze nayo noma ngenzani vela wasemakini adayisa ngemsamo yasemakini awukho wakithi umsamo odayisa ukubuswa kokhosi iyakuhluphi na yebo mfowethu ngiyakuzwa bani hayi sengiqedile mnokwami ngiyathobe kakhulu mboma ngamqhele mfowethu ngoba udaba oluqhubekayo kodwa bengicela nje ukuvala ngenothele ukuthi mfowethu kusasa ekseni sizokhuluma kodwa ngizonyukela eGoli ngifuna ukuthi lokho abakuhlela ngiyokubona ngamehlo ngithule nje ngibuke ukuthi ngempela ukhona yini umuntu owemvunulo ongaherishisa izitabani lapha eGoli ayinikeze imvunulo zishika cha cingwane ngeke phela uvimba abantu ibhizinisi phela lokuthi baqashise ngeke ungabaphazamisa abantu abaqashisa ngoba nami imvunulo mangithiwa ngithumela intombi yami ukuthi ayihambe iyongibolekela ingafika ibuye naye umuntu oqashisayo ngeke azi ukuthi iyoqokwa iyo noma iyoqokwa indoda yayo cha mkhaya ngiyavuma lapho kodwa ngifuna ukuyosibuka nje lezo simo ngifuna ukubuka izitabani angini manje ngifuna ukuthi ngibuye ngikhulume ngento engiyaziyo ngifuna ukuwitnessa ihistory ukuwitnessa ihistory ethi ngiyibonile izitabani zevunule ngemvunulo kaZulu zatshikiza ngayo kwamayemaye nesonto
njoba zihlelile angisho ukuthi mina bengizothi khulu bengizothi ungayi lapho owami umbono bengizothi ngishiswa yini kanjalo ufuna ungibuza ukuthi yini yenza usho njalo ngoba ngiyasho ngithi no